Yabona nama 2K mina ngiyawuye kumjolo manje hayi. Yazi khona ezinye izinto hayi Manje mawuthiya kumjolo. Ngiyakulahla. Hayi mfowethu mina ngicela ubambe ifoni yakho hayi mina ngiright Sengiright ngawe. Sala ujola nalaba bama TV. Kodwa buthi nawe ubuyenza nje lento leyo ukhalelani? Hayi angisafuna unjolo mina ngiright. It's fine. Yo. Wow. Yeah. That was hectic. But ngibonile ukuthi into moyenze nawe ke iyokwenzakalela. Ne? Ngibonile. Wenze into right. Yeah. Hey, Chris uthi ufuna uDlamini angene la. Okay, wakhuluma naye uDlamini? Cha. Asidinga advice from uDlamini. Sicela usinike advice buDlamini. Asinike advice shem. Mina I don't have any advice namhlanje. Ama 2K. BuDlamini. Bawize Kalo buliso siphela how so Yebo buthi. njani Ngiyaphila njani? yaphila na awudlamini lo uDlamini. Thandeka. waba isibongo ithandeka Uyabhushula. wabani Bushula. Bushula waba no Bushula Omajola. wamajola ukuphi ka Western Cape okay. Stinge advice Dlamini. So Dlamini. yeah advice Ngizokukosha. yeah Ngizothi uhambe ku camera. yeah advice mlo Ungabadivisa kanjani nobhuti bakho ngama 2K la ngaphandle? Eish ama 2K wona ngathi eze ngumkhumbi kaNoah ngoba athatha kwasani. What is that? Athatha noma yini? Ama 2K athatha kwasani noma yini ene ngathi ayabusa ke futhi manje ayazenza i2K naye u2K uyilo naye Isikhathi sethu vele uqinisile isikhathi sethu vele siyabusa. bona ayabusa angena noma nasemshadweni ayangena uyabona abasabe next but ke egcineni kwakho konke uthando it doesn't matter ukuthi libuya kwi2K libuya kuphi as long as umuntu umthanda usuthanda. Hold on ukawathandana ne2K angazi serious you are missing out. Angazi You are missing out. How do you know if he's missing out? How do I know? Yes. Because ngithandana ne2K. Oh, makes sense. Makes sense. You are missing out. ziyabuya kumnandi Ungambuzi.